Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Owezindaba zomdabu uhambele ebuhleni. Uvelile osolo ngokubulala intombi. Kanti owezolimo wethule isabelo mali. Nina bakambombosho omnyamanazi indaba ze1KZN TV okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Umnyango wezokubusa ngubambisana neindaba zomdabu kwaZulu Natal uhambele kwibandla lamaNazaretha asebuhleni ngaphansi kobuholi benkosi uNyazi lweZulu. Lokhu kulandela isehlakalo sokulimala kwamalunga leli ibandla ngesikhathi kudilika uDonga kuleli sonto. uNyazi lweZulu lubongele amalunga leli bandla anikelelwe ngeinsiza efana nokudla, izingubo zokulala nokunye okuningi okuzobalekelela ukuvikela amakhaza besahleli ebuhleni njengoba qhubeka umhlangano waleli bandla waminyaka yonke. Siyaka ngafiki esonke izandla zokufuna intabatha afike nokuthi abakwazi ukubatha abantu. Abantu bonke esonke izandla. Siyabonga. Namuhla ungqongqoshe wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ubabelekile indawo ukubheka isimo kulandela isigameko sokuwa koDonga obelwakhiwa ngasekuqaleni kwesonto. Ubuthelezi utheke bazosondela ukusiza emsebenzini elandelayo kuleli bandla. Zoduduza ke ibandla sibone nalabo abasesibhedlela ukuthi balulama kanjani nokuthi sikhuthaze ibandla lokuthi liqhubeke libe uphawu lobunye nokugqugquzela ukuvuselela konembeza emphakathini. Cha akukho kubo kwenzekile lapha bekuse ifoundation nje kuphela. Ngakho ke uma abantu bethi nengozi eyenzekile kusuke kuyihaba lelo. Kodwa ke sizoqikelela nathi njengomnyango ukuthi zonke inhlelo ezenziwayo ukuqhubeka manje senziwa phezulu komthetho. Abebandla bathi ke isimo sabalimala ngesikhathi kwehlelo lomshophi siyethembisa. Kwawa uDonga le foundation njengoba ifoundation yeyithi mangabe imbiwa busuthela ucement busukhuphula ngesitini uthi mawusukhuphulile ngesitini ebese ufaka inhlabathi lapho usuyigcishela ukuthi uzofaka isilephe phezulu ngaleso sikhathi abantu babehleli kuyilunch bencikile kanti uDonga luwela phekwabo kwasekubikeka izinto ke ezingasiphathanga kahle sekuthiwa kuwe ibhilida akulona ibhilidi uDonga nje olungelude ngaphezulu kwami ngithi ngoba abantu babehleli phansi siyathembisa isimo sabo bakhona lapha phakathi kwethu bakhona la mhlambe kukhona nje ababili abasacheckwa esibhedlela nabo kodwa bayalulama. Ezindabeni ze1KZN TV kube uNtom khona Mvubu eThekwini. Uvele kafushana ke enkantolo yesifundo eScottburg kwaZulu Natal usibonelo Gumedo solo ngokubulala kumama wengane yakhe ngoba nakho nje engafuni ukwaliwa. Umsolo ke kuthiwa wadubulo wabulala uNokuphila Mpelo wayeneminyaka ngama-28 obudala wasendaweni yasePortshepstone esigodini sakwaMadlala emvalele emqashweni wakhe osendaweni yaseMandawe. Kuthiwa kumsolo wadubula umufu maqede wayedubula naye kepha ke awangafa. Uphinde wabingelela imantshi enkantolo yesifunda eScottburg usibonelo Senzo Gumede osolwa ngokudubula umama wengane yakhe uNokuphila Mpele owayeneminyaka engama-28 obudala. Kuthi umsolo wavalela umufu emqashweni wakhe wadubula amahlandla ambalwa maqede naye wazama ukuzibulala kodwa wasinda nokwamshiya enesibazi ekhanda. Umama kamufi uthi yabakhathaze ukuhlehla kwecala. Ngenxa yokuthi engasamfuna uPhilo angazi isizathu ukuthi kwakuyisiphi but isizathu kwakuwukuthi usibonelo owenzile inkinga edala ukuthi uPhilo amali okuthi mhla ka-30 March last year 25 wabese yamdubula ke eqale wamzingela inyanga yonke angeke ngisho ukuthi kube yiphutha ukuthi usibonelo adubule uPhilo ngoba akakhombisa ukuyisola wamzingela inyanga yonke wamdubula ke mhla ka 30 March
okwalidela ukuthi ke akuze kufike kulesimo washona uPhilo naye wayidubula kodwa yena wangashona. Uthi kubazwisa ubuhlungu ukuthi umsolo uyaliphika icala. Umfana icala uyaliphika wadubula wavalela ingane yami ngaphakathi emqashweni abantu bemkhuza wayidubula wayibulala kodwa icala uyaliphika. So kungizwisa ubuhlungu kakhulu lokakwenzayo because uyakhombisa ukuthi akazimisele ngokusihlonipha thina bakaMpela. Was undermine kakhulu wabulala ingane yami icala futhi uyaliphika abe ayikhiyela ngaphakathi wayidubula ingane. Uthi bayakudinga ukwesekwa bewumndeni. Sayidinga isupport siwumndeni. Siyazibuka ingane zakhe kubuhlungu. Kubuhlungu ayisenama amandla nginawo because angisebenzi. Ukhulumela uphiko labesifazane kwi-MK Party uthi balwisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Oh, and we are even sick and tired of these postponements because even last time there was a postponement and even today it's a postponement. It's not just a calendar day. We need justice because justice denied is justice delayed. And by the look of things, priority is not given to victims, it's given to perpetrators. So we're calling upon ukuthi justice must be felt even by the minor people in the community. Ilunga lomphakathi lithi phansi ngabacindezeli. Enye yezinto ebanga ukuthi neke kwanda ama-GBV cases is because uma ngabe u-victim ekhala thina siye simjudge. So sizothi-ke namhlanje le nkantolo njengabantu besifazane phansi ngabacindezeli. Icala lihlehlela umhla ziyi-15 kwezokuthwasa. Lo mbiko benuwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze-1KZN TV ngisenkantolo eScottburg. Umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal wethula isabelomali sika 2.8 billion wezigidi zamarandi sonyaka ka-2026-27. Ungqongqoshe lomnyango uthembene kaMadlopha Mthethwa uthi baneyinhlelo eziningi zokuthuthukisa intsha kwezolimo nokuthuthukiswa kweindawo eziningi zabalimi ukulwisana nobubha. Ungqongqoshe womnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya esifundazweni KwaZulu-Natal uthembene kaMadlopha Mthethwa wethula isabelomali sika 2.8 billion wezigidigidi zamarandi sonyaka ka-2026-2027. uMadlopha uthi babeke eqhulwini ukuthi bathuthukise kakhulu intsha kwezolimo. Khulu ke okuqhakambisekile la kulonyaka ukuthi sizoqhubeka nokunakekela abantu abasha, siqhubeke senze ama program athinta abantu besifazane, siqhubeke futhi abantu abasha sibanikeza amabhasari especially kuma skills ukuze bakwazi ukusebenza. Ekhuluma nethimba lesindaba emva kokuthula lesabelomali uveze ukuthi bengeze nesibalo sogandaganda kanjalo nezihlelo zokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya ngasemkhakheni wezolimo. Siloke uqhakambisa ukuthi umnyango sowenzeni okuhle njengoba kuvela lapho ukuthi besine bogandaganda abawu-23 kodwa sesina 56. Saphinde saveza futhi ukuthi i-abattoir yasebhambanana siya ekuyiqedeni by next year izobe iphela iqala ukusebenza. Kanjalo futhi kwavela ukuthi agrihub yethu la elapha eMhlathuze siyayiqhubeza la futhi. Vela futhi ukuthi kukhona lento ka-rural development la esisiza khona abantu basemakhaya sifakile kakhulu imali lapho ukuze sibone ukuthi abantu bethu basizakala especially kwi-processing la abantu othola ukuthi batshala ubhontshisi batshala umbila ukuthi sikwazi ukuba size ekulungiseni lezo zinto bese bebona futhi ukuthi imarket bayithola kanjani. uKaMadlopha Mthethwa uphinde wakhuluma nangezinye zezinhlelo zalomnyango okuhlanganisa nentsha ezoyiya phesheya kofunde emkhakheni wezolimo. Abantwana esibatholile ngobudlelwano bethu esibutholene eDenmark la each district izothatha ingane eyodwa esizobahambisa phesheya eDenmark for 2 years bayofunda bazobe futhi befunda bethola imadlana nje impela ebonakalayo ngoba iphakathi kwa-30 to 60,000 a month okuyinto ke enhle. Amaqembu ezepolitiki afana ne-IFP, ANC, DA asamukele lesabelomali
kwathi iqembu le-MK Party lasichitha 2 billion ezokwazi ucover izinto eziningi zabantu abalima abamnyama kakhulukazi njengokobhambanana nje sokune project esemisikhathi eside yama ibhambanana labo kufanele kuhlatshwe khona inkomo abatho kodwa ke ikhompyutha izoqhubeka iyenzeke nento eningi nje ibudget osiza ngayo especially kuma emerging farmers nakuma students. Izidabenzi 1 KZN TV bekuthabani Maphumulo eMgungundlovu. Asithi ishelele itorweni nabeselo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo izona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owezindaba zomdabu uhambele ebuhleni. Uvelile osolo ngokubulala intombi. Kanti owezolimo wethule isabelo mali. Abokufika kuleli abaqhinqa ngaphandle kwesikhungo somnyango wezasekhaya emgwaqweni uMoroad eThekwini kwaZulu Natal bathi kabanqabile ukubuyela emphakathini abebekade behlala kuyona kepha inkinga ababhekene nayo ngeyabanikazi bezindlu phecelezi oma-stand abaqashe kuzona abangasafuna ukubamukela. Bebekhuluma kanjena ke neziko lezindaba njengoba kuqhubeka uhlelo lokugodekiswa abokufika abakuleli ngokungekho emthethweni. Laba asebeqhinqe lapha isikhathi esingangezinyanga ezimbili bathi-ke kabamelene nokubuyela emphakathini abebehlala kuyo njengokusho kahulumeni kepha babhekene nengadlo okungasafunwa abanikazi bezindlu abebehlala kuzo. Before 30th, we sent over 400 people. In fact, it was like people who have like a relative, if they lost somewhere, at least if you have somewhere where you can go and stay, and the date of 30th was not yet. And then we sent over 428 people, they left here, but after 30th, they came back. For your information, yesterday there are 4 families who came from Claywood by saying that they've been chased with their Indian landlord. So these are situations. People are waiting to go back. But we spoke to government. They took their payment where they were having Baba Saloon, where they stabbed them. So why they don't stabilize there? Because this is a fear which people are still having. If you walk with me around town from market to workshop, there is no even foreign tent which is open. So we don't understand when government say go back. Meanwhile, when you go back, there's no one who came with the house in this country. They have to pay rent and so on and so forth. Laba bathutheleke estation samaphoyisa enkabeni edolobha iTheku bekhala ngokungaphephi emphakathini ngenxa yembhikisho yokuxosha bokufika abakuleli ngongemthetho bathi kabanankinga nembhikisho eqhubekayo ngabo. I've been saying this that South African is not what people are listening, is what is the truth. South African are very good people. And we've been saying this, those who are taking other people, they're taking advantage of criminality, but South Africans are good people. But those people who are committing crime, they need to face court because this is a country with law. If you're stabbing someone, you have to go through punishment, you have to go through court so that you must come to your sense that human being are human being and then we have to live together. And that is what I'm saying. So the issue of them marching is a right of constitution and no one who can stop that. And we are not moving about that. And we know that our neighbors, our sparrows, you know, stuff like that. So if they march is their rights, it's as long as they're in accordance with what government need. We can even march with them if the reason come to say they can march. So we don't worry about that. Iziko lezindaba lihambele lapha njengenjwayelo bebematasa beqoqa lapho bebelele khona belungiselela nokuqala osuku yize ubunzima bathi-ke kabazimisela ukubuyela emazweni abo njengoba bebhacile futhi benawo amaphepha okuba lapha. Since we are here, we are eating food even though it's not in part of our culture. But we thank God for those who are giving us that food. You know, there is a proverb in Africa which say 1 and 0 is not the same. At least that they're giving. But these people are willing to go back because life here is too tough, especially when it's raining. And remember, we are in winter, we are not in summer. So that is we are facing hell on the earth, but what can we do? So that's why we are pleading for government and any organization which feel to sympathize
with our people who are here. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Umphakathi wakaMpumuza kuwadwana ngaphansi kwamasipala kumsunduze Mgungundlovu ucotshelelwe ngolwazi ngezinto ezahlukene ngabomnyango wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo. Ikhansela la kule ndawo ukhulekana eMsomo uthi abantu abaningi kule ndawo banenkinga yokungcola kwezithupha okwenza bangaqasheki kanti abanye kunemali yabo yesondle bambekile ngenxa yokungabi nalo ulwazi. Umphakathi wakwaMpumuza kuwadwana ngaphansi kwamasipala umsunduzi ucotshelelwe ngolwazi ngezinto ezahlukene abomnyango wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo. Phakathi kwalezinto abacotshelelwe ngazo ukusizakala ukucisha kwezithupha ezingcolile nesidalo ukuba abantu bangakwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Kakhulu ngokuthi ikhansela lisondezele lolu hlelo kufike nabantu baka Justice ngeke ngaba nenkinga njengomuntu oke wathi ukugwetshwa so mangise ngifuna amathuba omsebenzi noma ngabe sengiwasolile kodwa ngiba nenkinga ukuthi izithupha ingcolile so nginamathemba kakhulu ukuthi njengoba kufika abantu baka Justice namhlanje mhlambe inkinga zami izohlamluleka ekutheni sikwazi ukuthi siqhubeke futhi sithole amathuba omsebenzi. Ngicela ukuthi nabanye abafethu abasabayo bengasabi bavele sobala ukuze bezokwazi bathole usizo. Ikhansela kule ndawo ukhulekana eMsomi uthi abantu abaningi kule ndawo banenkinga yokungcola kwezithupha okwenza bangaqasheki kanjalo abanye kunezimali zabo sezondlo ezibambekile ngenxa yokungabi nalo ulwazi. UMsomi uphinde waveza ukubaluleka kokuthi abantu bacotshelele ngolwazi mayelana nokubhalwa kwamawili. Luphethe ama-program awu-3 okokuqala i-criminal expungement labantu labo thola ukuthi ke banamacala amanye asedlule more than 10 years amanye amacala nje amancane ukuzobalekelela because kune outcry enkulu la abantu masithi yazama ukubalekelela mhlambe ngamatoho emsebenzi sometimes kuvela ukuthi banama-criminal record and uyathola ukuthi amanye ama-criminal record alight ngalendlela yokuthi ke mhlambe into engakwazi ukuthi imanageke. Abaningi la uthola ukuthi abazali ubaba umama uyayondla ingane yakhe mhlambe through court kodwa ngesimo sokuthi mhlambe lo hlala nengane ekhaya usalahla ifoni noma ama-contact details washintsha uthola ukuthi imali istakile lapha eMaster of the High Court ingane ayisakwazi kuyi-accessa leyo mali so basenzele i-list of all those people abahlala la kaMpumuza abanezimali ezikhona eMaster of the High Court but abazali uthola ukuthi abasatholakala ama-guardian abahlala nezingane so sibese sibabiza ukuthi bazosenzela lolo hlelo lesilibiza nge-maintenance ukuze sikwazi ukuthi sibathole siba-identify because ingane igcina isisafarisha in terms of education ingasakwazi ukuyofunda furthering their studies because imali ayikho kanti ubaba uyayondla ingane mhlawumbe usebenza emayini eGoli uyayifaka imali umzali noma iguardian ehlala nengane ayazi ukuthi ingane inemali. Umkhandlu wenkosi kwaMpumuza ubuyingxenye lomcimbi kanti lokhu kushayele ihlombe elikhulu okwenziwe ikhansela la kule ndawo ngokuletha lo mnyango kwazise baningi abantu abazosizakala. Ela ihlombe kakhulu isenze sihle esenziwe ukhansela uMsomi sokuthi alethe umnyango kwaJustice esizweni. Ukukhulu kunako konke baningi abantu othola ukuthi washawa nje amaphoyisa wasolwa kodwa mayifika epolice station wafika waginqiswa ithupha. Othola ukuthi uya apply uthola ukuthi abizwe ku-interview mase pass interview mase kutholakala ukuthi inkinga akakwazi ukuqasheka ngoba izithupha zakhe azikho right. Ubonakala uphume ngomningi bawo umphakathi ukuzoncela ulwazi ngezinto ezahlukene. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo kwaMpumuza. Umeya kamasipala waseMandeni uThabani Mdlalo usubungaza usuku lakho lokuzala ngokunikela ngeinsiza zokusebenza umama unebhizinisi lokudla endaweni yaseGqumeni kwa10. Umdlalo usuphinde wethula ngokusemthethweni usonkontileko ozokwenza kumsebenzi wokulungisa umgwaqo endaweni kaMazidapele kwa2. Njengengxenye yokubungaza usuku lakhe lokuzalwa, imeya yomkhandlu yaseMandeni imemezele umsebenzi wokulungiswa komgaqo. Amalungu omphakathi abesekhale eside isikhathi ngalomgaqo ozolungiswa yilo masipala ngezigidi zamarandi. Namhlanje usuku lwanamhlanje usuku lwami lokuzalwa ebengulugubha ngibonge enkosini insuku angiphe sona angivikele ezingozini ekuguleni nakho konke ukuba namhlanje kusuke elami ugubha isiqale salontsha iproject lapha kwa2
la kuzobe kwakhiwa khona umgwaqo sithule usokontreka uzisayine okuyena sezoqala ukwenza lo mgwaqo. Kukhona futhi lapho azothi akha khona umgwaqo bekhona isiceshana esobe sifaka khona iTL okungokuqala nokuyinqayizivele emakhaya ukuthi sikwazi ukuthi sesiqala ukuthi sihlonze indawo la singakwazi ukuthi sifake khona iTL nakwezinye indawo koSithebe nakwezinye ingxenye la bese siqale khona ukwakha imigwaqo siyikhonke ukuze imoto ingashibiliki. Kanti umdlalo sewuphinde wavakashela uMamgadi obedinga usizo ngebhizinisi lakhe. Ngibeke sesengisuka ngase ngihlonza nje umama wala ekhaya ukuthi ngizogubha nalo usuku ngoba ngaso sonke isikhathi kweminye iminyaka eyedlule bengeke ngigubhe nogogo nobani engisuke ngibahlonzile ngaleso sikhathi. Ngikhetheke usuku lwanamhlanje ukuthi ngifike la ekhaya kwa 10 ngihamba nomama uMadlamini osekuyena ngathi uzomela leli wadi njengo candidate wakhona ongiphelezelela neoffice ukuthi singizodla usuku lwami ngogubha usuku lwami lokuzalwa la ekhaya nabala ekhaya. So size khona ke insiza kumama ekhaya ngazo ngase sinathi sishaye iphaketheni ukuthi simlekelele ngalezo ayigcelile ukuthi simlekelele ngazo. Yebo ke sesicela ukuthi abantu beze ngaphambili la abafisa khona ukulekelelwa khona noma ngabe ibhizinisi lakhe noma ngabe yini likhona office lethu ka LED. Kodwa ke lokhu nje ngihlale nje ukuthi ngoba usuku lwami angilugubhe nabantu bala kwa 10 okumama wala ekhaya sigubhe usuku lethu. Lo somabhizinisi uthi usizo aluthole kubabumeya luzolekelela kakhulu ezinkingeni yabhekene nazo. Ngicela ukudlulisa amazwi okubonga kwaSethebe ngenzela khona phakathi kwekhaya laseMangadini. Bazongipha umshini okufanele ngizame nami ukuthi ngikwazi ukukhulisa abantwana bami njengoba nisengumama oyedwa phakathi kwekhaya. Ngikwazi ukuthi ngikhulise abantwana bami bekwazi nokuya esikoleni bekwazi nabo ukuthi bebe nekusasa elihle. Umeya uthe namhlanje akeze ezongibona nabantwana ngokungiphathela umshini wokwenza ama-Friday namagwini. Ngicela ukudlulisa amazwi okubonga kakhulu kubaba umeya nabantwana ahamba kanye nabo abambisene kanye nabo kamasipala. Ngiyabonga kakhulu. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisemandeni. Asiphinde sithi ishelele itolo nene besilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owezindaba zomdabu uhambele ebuhleni. Uvelile osolo ngokubulala intombi. Kanti owezolimo wethule isabelo mali. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.47 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-22.18 kupondo waseBrithani libe ngu-18.85 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$3,994.90 ounce bese uthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$84.23 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe labesilisa le-T20 u-Aiden Mockram nomaqembu kesizwe besifazane uLaura Woodward ibona kabahambe phambili ngesikhathi keqhonyiswa abadlali bekhilikithi abavelele kuleli. Laba abadlali ibona kabathola izindondo ezinkulu kuma-Cricket South Africa Awards abebanjelwe ke-Sandton Convention Centre eGoli. Mockram uqoke kakabili njengomdlali ovelele kuleli njengoba etholeka indondo ye-SA Men's Player of the Year ne-Players Player of the Year. Omunye kumdlali ohambe phambili umshubi weqembu lesizwe labesilisa uLungi Ngidi oqokwe njenge-T20I Player of the Year, SA Fans Player of the Year ne-Best Men's Delivery of the Year. Woodward ke ucishe kwaqoqa konke owesifazane njengoba kethatheke imkomelo SA Women's Player of the Year, Players Player of the Year, ODI Player of the Year ne-T20I Player of the Year. Kanti kuNonkululeko Mlaba yena uthola indondo ye-Best Women's Delivery of the Year, kwathi umdlali osemncane uKayla Reineke waqokwa njenge-International Women's Newcomer of the Year. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka.
Nina bakampondo zamile njeni ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela ziyaguqala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile